Izindaba zehora leshumi nisithulela uSinenhlanhla waqulu kwinsimbi News sanibonani. Amaqembu aphikisayo asedlulise ukuphoxa kwawo ngokubalwa kwezindawo ezizintathu zaseThekwini njengezihamba phambili emacaleni ehlukene kwizibalo zakamuva zobugebengu ezikhishwe uMnyango Wezamaphoyisa. Umasilabela phambili. Umphakathi wasensimbini ngasefolweni kuWard 94 ehlanganisa noMakhutha ngaphansi kwaMasipala waseThekwini usishayele elikhulu ihlombe isinyathelo seqembu i-AFR sokulwa nokuquleka kwabantu ngenxa yendlala abasuke beye emtholampilo kule ndawo engaphandle kwaseSiphingo. Kwezemidlalo. Kuyihlazo elikhulu okwenzeka usongo imidlalo yeGlad Africa Championship okuyisigaba esincane se-PSL ngempelasonto esiphuma kuyona. Selokhu kwasungulwa i-PSL ngesizini ka-1996 bekuqala ngqa ukuthi izingcwele zalesi sigaba se-NFD zinganikwa izinkomishi ngosuku lokugcina lwale midlalo. Ilezi kanye nezinye amagamanxa ihora leshumi nambili.